Madoda wami. Babe, wami kunjani? Ngiyaphila baby kunjani? Ufika kamanje ulusu lakho selivuthiwe. Khohlwa indaba yokuthi baby. Iphethe indaba ezimnandi la. Unayilotho. Ilotho yani. Okay. Brand new phone. Yo. Imali lefantsana. Yona ayibizanga kakhulu. 3.5. Uhola i-3.5 uthenga ifoni ye-3.5. Cha slip. Islip uzosenzani ngoba ungeke ungijabulele. Ubona islip. $24,000 Thando. Imali baby ngachaza. Thando uyakwazi ukuraise imali engaka? Imali ngachaza baby. Thando ndiyapheka apha endlini. Awucingi uba ngaraise loo mali for uba uyongilobola ekhaya? No, baby angithi sengiqala yona indaba yamalobolo njengoba ngithenga nje iPhone ngenze ukuthi ngosuku lamalobolo kube yiyona eshuthayo. Thando ifoni yokugqibela. Qala ngelobolo kuqala. Isithombe sosinceda ngantoni Thando ngoba because ufana uqala uwena uraise imali ba ungilobole ekhaya kuthwana. Cha ngosuku lamalobolo ngekasaba khona loshuthayo so beshutha ngale phone. Thando ndicela ungiphindisele le phone. Thank you but no thanks. Ha. Ndicela uyiphindise ubuye nalamali uye ekhaya utata ukulindile. Hayi. Awufuni ungibona ngijabulile. Yes. Soze kalondla lamadoda. Hayi. Intoni? Wena usukhohliwe uthe insukwini. Ngisanda kunikeza ilast chance yes 27. Ngikubamba nalwa ngubunyane la endlini. Ngiyaqala sifuse. Asani. Yini lokwenzayo? Baby ndingachaza. Uzochazana. Ndicela unike i-chance. I-chance yakho. I-chance baby yokuchaza. Ngiyasebenza kanzima ngi-security. Ngisebenzela wena ufaka amadoda la. Ngicela unike i-chance. I-chance esingaki? S27 baby ngiyacela yokugqibela ngiyacela. Hayi wethu baby hlisa umoya. Khathi ndiyibone. Ayikho bad anyway. Singaphi camera? Zo 3. Phela lena i-iPhone 12 Pro Max. Wow. Asamsathathe isithombe ekamereni. That's what I'm talking about.